Mandisa Sibanyoni, and I'm here with my friends to celebrate my 21st birthday, Balele. One thing that I really admire about my friends, Uguti, they always there for me, and even now they made effort ukuthi babela nami bayike zonke izinto zabo. So yeah, khona nosuke good for me. It has been hard, yabo, especially mawusukhula because uhlangabezana nama-challenges amaningi, kodwa what matters most ukuthi overcomile, and then nanoma even when you fall down, like you try by all means ukuthi uyithinte and then uqhubeke ngelife. Manje I'm working towards to achieve wonke ama-goals wami. I want to say thanks to my friends for celebrating this wonderful day with me, and Bonaki Films for taking us nice pictures and videos. Yeah, thank you. Kanibona igama lami Anele Makandaba. La sihlangane ngoMandisa, ngoMendelik. Ebirthday yakhe eBalele. Ngithanda ipersonality yakhe, nendlela ayiphatha ngayo. Umuntu awuye, akamfake, uveza ubuyena. Mayengafuni ukuvumelana naleyo nto leyo, uyasho akafeli phakathi. Sahlangana esontweni ka grade 6 ku Sunday school. Hey, ngibuya yithanda izinto. Ngiyacabanga ukuthi ngempela uzobe ekwelinye izinga. Ngiyabona ukuthi lelo zinga lelo lizobe lihamba nempumelelo ngoba uyayimisela so far. Igama lami Luka Mandisa, namhlanje celebrate i-birthday yamngani wami uMandisa. Sisebalele. Kumnandi weekend yonke namangani. Yeah. Sahlangana kanjani nomngani? Sahlangana through umngani wami uSiduduzo nasesontweni nasesikoleni. Yeah, ngase ngaqala ngayohlala nabo ngebreak, sajwayelana lapho ke. Yo, umuntu othi nje uma ebona umuntu oseduze wakhe uyashesha ukurecognize umuntu oseduze wakhe bese ayamvaluisha nje ngaso sonke isikhathi. Into ecikayo ngayo uthanda izinto. Uthanda izinto. Uthanda okay futhi hayi okucikayo ukuthi uthanda izinto kuphinde kucike kodwa kumnandi yabo ukuthi bantu bathanda izinto ngaba sikho la namhlanje. Okumnandi ngaye uthanda izinto ezi-right. Yeah. Okay, my name is Usuku. We here at Balele. I don't know, it's a resort here, maybe. Yeah, we're here to celebrate my friend's birthday. She's just turned 21 on Wednesday, right? Yeah, and Mandisa is one of the people I will say I'm very glad that I got to meet her, since she is a lovable person and she's always been there for me since I met her. And else, what I love about her, she's a God-fearing woman and she has a sweet heart. It's always fun being around her. Yeah, that's all I can say about her, but she's just amazing. I think as ngokubona kwami, she's just becoming better at being a great person, because one of the things she's doing now is getting more closer to God and fixing her mistake in the past, and she's doing good things now.